Asikhuleke Nkosi yami emakhosini onke sikhuleke esilweni samabandla. Sibingelele ngenkulu intobeko einsizweni. Sekusileke bafowethu sesiqedile ukukhuleka. Sesizokwehla ke sibuyele ezantsi entabeni. Siyadlulisa okukhulu ukuthokoza naseinsizweni zonke ezenza ithuba zabakhona. Sixolise kakhulu kulabo abagcine bejika ngenxa yokuthi inetwork ibingeyinhle la sisentabeni. Ingakho kubalekile ukuthi ikhathi esisuke sibekelene zona kubalekile ukuthi sigcine ngoba izinto ezifana nalezi uma usukuzo awukwazi ukufana nje ube umuntu onormali ubhebhizi namafoni. So ke sicela ukudlulisa okukhulu ukuthokoza. Futhi abantu sicela bebuyelwe ithemba abantu base South Africa. Sicela abantu bebuyelwe ithemba bazi ukuthi izwe lizolunga. Leli nje bafowethu siyaniqinisekisa. Ngisho ongakholwa, ngisho umholi ongakholwa obona ngathi siyadlala uzophaphama emva kwesikhashana engaseyena umholi ngoba lento esiyenzayo iwukufundisa nesizukulwane. Awukwazi ukuba umholi ujabulele ukuthi abantu abazi. Awukwazi ukuba umholi ujabulele ukuthi abantu wenza izinto ezingalungile bona kababoni. Awukwazi awuyena umholi mawunjalo. Ubuholi buthi kufanele ufundise, kufanele unakekele abantu banake, ubafundise nendlela yokwenza izinto nendlela yokuyiphatha na yonke into. Manje abaholi mabezojabulela ukuthi kungena amakwerekwere la izweni, bejabulela ukuthi kugcwele amakwerekwere la izweni umphakathi awazi, bejabulela ukuthi amaSomalia aneplani yokudlizwe, ajabulela ukuthi amaPakistani aneplani yokudlizwe beze bewa advise bethi awazalise izingane zakwethu la bebulala iculture yethu ngoba nakho nje bazi ukuthi abantu abazi. Akubona ubuholi lobo. Thina ke sizosukuma uma bezinye izifunda nezifundazwe amanye ama province bebona kukuhle siyogcina sisebenza kwaZulu Natal yodwa kokungenani ngoba ngeke thina siza siyivume le nto lapha kwaZulu. Laba bazama ukuphikisana nathi siyabaluleka nje ukuthi abakuyeke lokho ngoba into engeke imele. So ke kuyofika ngisho isikhathi la khona siyophoqa ukuthi uhulumeni ukhandwe ngabantu abanendaba nezwe kuphela angangeni umuntu wepolitiki ngoba le politiki le eyenza uhleke noma into engahlekisi iyona lesidalela lezi inkinga ezingaka ezweni. Ngakho ke bafowethu sicela ukudlulisa okukhulu ukuthokoza isupport ya ku social media nonke nina ni social media nisesekayo bonke abantu abaseseka ngokuthi sikwazi ukufika nalapha esifuna ukufika khona. Cela bengaphela amandla ngoba umsebenzi onzima lo ulula kumuntu ohleli ogxekayo kuphela. Sicela abantu abafundile kebe vele besikhombisa ukuthi babefundelani, bengaveli njengondlozi abantu abavela ukukhulumela izingisi ezinkulu esingezwakali ngisho kubantu bangakubo. Abantu bangakuba into ayikhulumayo abayizwa, abayi-understand kodwa iyona into abakwazi ukuyenza abantu abafundile leyo ukuthi bememeze izingisi ezinkulu, bebukele phansi ubudoda, bebukele phansi izinto esizenzayo. Into umholi ongakhulumi ngobudoda eyindoda akuyona indoda leyo, akuyena umholi leyo nto leyo. Yinto nje okufanele ilalelwe ngabantu besifazane behleke bejabule babachame bayenze yona i-charming lena bahlale beyenza ngoba ubudoda yilento esiyenzayo. Abukho obudlula lobu. Ubudoda nje lokho esikwenzayo ibona budoda. Ubudoda buzukuchazwa yiwo wonke umuntu lapha emhlabeni. Ubudoda buchazwa ngezenzo ngoba kufanele abantu bazi ukuthi uma uyindoda umela izwe, umela igceke lakini, umela indawo yakini, umela umphakathi wakho. Ubudoda ke lobo. Ngakho ke bafowethu sizo redefine ubudoda, sizochaza ubudoda kabusha, sizoqinisa imigogodla yezinsizwa ebezinganakile ukuthi kanti ubudoda buyini, kusho ukuthini kuba indoda. Sonke masingasukuma ngazilinye sithi uhulumeni akalungi, angalunga kusasa. Siyabonga kakhulu kuzo zonke izinsizwa eziphumelele, siyabonga kakhulu kubo bonke abantu ku social media, sibonge nabaholi bebesishayela besigqugquzela ukuthi ngempela lo msebenzi esiwenzayo umqoka bebanjwe izinto ezibabambileke nabo. Siyathokoza kakhulu.